Sanibonani bafethu. Kunento engixakayo nje bafethu ukuthi kunento entsha yabo. Kunento entsha. Ngazi noma ngizathi nje noma ngizathi indala. Kodwa kukhona u21 1 21 1 no 31 1 no 41 1 no 51 emasontweni. Umbuzo nje ngiyabuza ke manje 51 osemasontweni 51 1 osemasontweni ufunayo 1 emasontweni. Nje mengathola impendulo nje lapho 51 1 osemasontweni. Because kukhona 21 kukhona 31 kukhona futhi u41 kukhona u51 kukhona u61 1 kusho yayibona nje lento ino1 nje egcineni ifunani u51 emasontweni ufunani. Abantu abawu50 abasangeni emasontweni 51 ufunani.